talk too early. Oh, Indaba, talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba Gagasini, njalo ngolwesine sisikhuluma is-sex indaba. This is what we are discussing tonight. Welcome to the show. And lolu hlelo luthola njalo ngolwesine and ungakwazi ukuthola even ama-podcast ama-shows esesikesawenza previously. Mangabe uya ku Gagasi app, please have this app. Download the app ube nayo. Inama-podcast kunanothando 101 there nezinto zothando ongakwazi ukuthi uyithole nama recordings ohlelo ku-YouTube uzokwazi ukuthola futhi uhlelo la sikhuluma khona nodokotela. So ungafona ku 031 inamba ithi 031-537-3000 031-537-3000. She is here. Hello, my doc. Yes, she is. She is here and ready. Yeah. Oh, ever ready. Ever ready. Khona patient ethe awusi udokotela Alex, udokotela wethu. Oh, okay. So ownership now. Ownership now. So phela akwazi ukuthi ke ungabamba abantu abayi2. So it's either udokotela ka Alex or udokotela wakhe. Well, mina yes mhlamba ngikwazi ukubamba abantu abawu2, but umuntu uyakwazi ukubamba abantu abawu2. Even a threesome. Oh, njengalo siswa sembalo wafona wathi umuntu wakhe ujabulile kumbona. That was an exciting story though, because it got people talking. And baningi abanye abathi have it as a topic indaba ye threesome ukuthi yenzeka kanjani, okay? Put the moral side of it eceleni, but any form of sex. Yes, it is. Yes. And kakhulukazi kule nhlanga lezi ezinye Alex, they do a lot of that. Baphume nje i-couple unkosikazi nomnyeni wakhe kodwa bayazi ukuthi lebe yakhona umnyeni wami uzolala nomunye umuntu wesifazane nami ngilala nomunye umuntu wesilisa and then sibuye size ekhaya sesizoloma kungabi Okay, sure. All right, doc. Yes, I'll get right Mthiyane. When you right? Good. Kahle kakhulu last week birthday yakho ne? Yes, so I'm a week old. And I hope uthi family treat kamnandi everywhere on our behalf. Yes. All right. Kakhulu nani futhi the beautiful flowers. Uyazi ngendlela aphila ngayo. You know, the beautiful flowers enanginikeza wona, they are beautiful and ngwafaka ekitchen mangena nje from work, it's the first thing I see. So ngibona uthando each time. Asibona is romantic kanjalo ke. Yeah. And pass it on nasekhaya ne. Yes. So mufika ekhaya nawe uthi ufika nje ushaya ongqongqoze eminyango athi uyavula unkosikazi akuboni nobuso bakho ubona this huge bunch of flowers. When you said ukuthi I'm on this huge this huge. Yeah, lokho kunohuge uyakwazi. So okay. Surprise umbonise something else that's huge. All right. Unyawo lakho. Okay, sure. We know the story of ubude bonyawo chaza ubude bani, ubude bama lips bukhulu bawo busho kuthini. Now, see open line because this is the first installment for the month of March. March, by the way, is birth month yethu. So udokotela celebrate birthday yakhe with Gagasi. Mhla ka13 se celebrate unyaka wethu wesi14. So Gagasi, yes, we went to Sagma Airwaves on the 13th of March 2006. Mina 44, so 14 and 4. Yes, yasojwayelekile ke lokho kwenzayo. Yeah, people saying ukuthi ebesifazana ukuthi age yami engaka. Oh, no, I'm proud of age because do you think you look 44? Well, angazi if I do, but I feel like I've achieved izinto zaka 100, you know, and but I feel good. I feel good in age yami. Great. And I can still do my yini ngifisa ukuyenza. So and I'm proud of age yami also ngoba it's who I am. I'm 44. Sure. And I think for isikhathi eside bengithi noma ngisebenza ngudokotela abantu banginyazi bathi hayi ingane encane kangaka. So manje ngiyajabula ukuthi cha ngudokotela and I'm 44. I've been a doctor for 20 years. So look at that. Okay. Well, one dokotela looking as young as ever and kwesibili achieve izinto kanani kule age. Okay, namhlanje lesikhuluma kwi open line. So it's your show. Please phone ungathumela nama voice notes as well. Sina number 078 934 2827. 078-934-2827. So nje ungafuna kwamanje sizokubamba singene kuwena otherwise ke 031-537-3000. Ngisalindele ke umlaleli oqala la dokotela ukuthi angene. Now khona lento angazi ngizoyibiza ngani le yokuzwana kwabantu. You know when you are attracted to someone. Yes. Khona into eba khona khona igama nje i-chemistry
ngesizulu kuye kuthiwa amagazethu ayatholana yeah so into ongeke uyicabanga for instance ngeke nje kube ukuthi everyone mayidlula amakhanda ajika naye but so told but not kuwena yeah into deep yini ukudalelwana kwabantu noma energy ichaze le nto uthenzeka kanjani. Look, Alex, why I asked Doc because lo hlelo kuye kuvela nanendaba yokuthi cheating and all that and then we buza ukuthi but kwenze kanjani because already I commitment is somewhere else. How is it possible ukuthi uphinde futhi ube interested eceleni awuyichaze ngobudokotela? Look, Alex, into yokuba attracted to someone, it can happen menibonana kuba ukwazi ukubona ukuthi kunemizwa thizeni ngomuntu ngizokubalula lokho ukuthi kusuke kubangwa yini. Kodwa futhi ukuba attracted kumuntu noma uthi uzibona unemizwa yakhe. It can even happen after isikhathi later. Uthona khona umuntu othi umbonile umbona ukuthi umuntu nje but later umuzi uthe uyakhula kimi lo muntu uyakhula kunento kuye ekhulayo kuyena. So kuba any form of attraction leyo which is long term but ukuthi umuntu uthi mombheka nje ube attracted kuyena ikhona leyo nto Alex and ukuthi wena u attracted kubani you know ubani ozibona unemizwa yakhe nokuthi umbheke kabili ungayilapha ukuthi umbheke kabili kuyinto nomzimba wakho it's about chemicals kunama chemicals thina sabantu esiwakhiphayo emzimbeni yethu that is why ne smell uyakwazi ukuthi umuntu uzizwe umthanda kanti indlela nuka ngayo ngingasasho ke perfume sengisho ismell sakhe you know esiphuma esikhundleni sakhe njengomuntu uzwe leso smell leso sivuse something kuwena. Lokho kwenzeka kakhulukazi futhi Alex kumuntu wesifazane uma uthola ukuthi ufertile kakhulu lo muntu ngesikhathi futhi phakathi nesikhathi sakhe you know lapho efertile khona emanzi eshisa ngaleso sikhathi during i period yakhe kuba sesikhathini period yakhe yes leso sikhathi futhi umuntu wesifazane isona isikhathi lapho omunye umuntu wesilisa ezozithola you know ethatheka uyena because kuba khona ismell esithize asikhiphayo yena ngenxa yema hormones akhiphayo kuba khona ismell esithize asikhiphayo esenza lo wesilisa ajika bheke kabili ukubone inja you know or izinja ukuthi ziyanukana you know la ngemuva because uma you know uma ese ready lo kune smell esikhishwa owesifazane esenza lo wesilisa aba attracted kuyena. So into natural leyo should you feel guilty about it when you already have umuntu wakho but kukhona le feeling oyishoyo for omunye umuntu? Look Alex feeling is chemistry into eyenzeka without wena ukwazi ukuyicontrola leyo nto ukuthi ubone umuntu uzibona uba nemizwa but wena umuntu ustrong ngaphezulu kwe chemistry yenzekayo ngoba umuntu mekuthinta endaweni ethiza nakhona kuba khona ichemistry thize yenzakalayo kube nemizwa esuka yakusho kodwa lokho ukuthi vukelwa you know it happens in churches today you hug umuntu ongamazi no ohlele eduze kwakhe athi umfundisi all right turn to the person next to you and then umnikeze a hug and then uthola ukuthi kwenzeka lento ishoyo. It's possible at work again uthola ukuthi you hug a colleague okade selivini sebuyile you see clients and if you are not in control of the feeling kungasiza izinto zonakala. Ingqondo yakho ke Alex is stronger than anything. You know ingqondo yakho ingqondo iyona edala ukuthi kungavuka nyoma yini nyoma kuwe nyoma yini you know for instance as umuntu wesilisa uyakwazi ukuthi umbone umuntu wesifazane egqoke nanejazi na yonke into but uthi mombheka the minute ucabanga enqunu ivuka induku ukubona so ingqondo yakho is very strong ukuthi ingakwenza ufile nyoma yini uma sikuyafika engqondweni but also the opposite is then true uthola ukuthi kunomuntu oke washayeka engqondweni thizeni nje mhlambe khona umuntu osifazana othe ayu nepipi elincane ukubona ethi ngelinye ilanga livukile ipipi lakhe libona nanti livukile avela kufike lo wamqondo ukuthi khona wathi ipipi lami lincane livele liwe uyabona so ingqondo yakho will always overtake so okusho ukuthi ungambona umuntu wesifazane noma wesilisa umbona ukuthi ume kahle unuka kahle ubona ukuthi you attracted kuyena but wena ingqondo yakho should then it take a president and take over. Sure, the unfair part of it ukuthi ke as abantu besilisa when that moment happens
that's when kuqumba amajini but nina as abantu besifazane Hayi, ungakwazi uyagwinya nje ukufihla ubhekele uthi uzithulele futhi kudlule kuphele kanjalo. Okay. But you know kubantu besilisa uma sikhuluma ngama hormones lawo ngoba Yeah. nabantu besilisa nawo kuba khona ama hormones thizena abakhiphayo. Ongithi Yeah. uyazi ukuthi umuntu wesilisa unale hormone okuthiwa i-testosterone le ekwenza ukuthi uyabona now manje leyo hormone ikwenza ka wena as umuntu wesilisa ube attracted to a specific kind of woman. So okusho ukuthi ngaleso sikhathi kuwena as umuntu wesilisa leyo hormone iphezulu izokwenza ube attracted to a specific kind of woman, Yeah. which men generally then find attractive at Yeah. that time. Yeah. And it's generally women who've got open big eyes and high eyebrows and Oh. small chin. okay Yeah, but like that is why even abantu besifazane Alex befaka inkophe so that their eyes open up, bekhuphule ama Alright. eyebrows so that their bokubona ngathi amehlo Babonakale. uyabona, Alright. because that is the look that to a man sexually it's an attractive look. sure namhlanje we learning izinto besingazazi. I hope you're listening and kulolu hlelo ke siyakhuthaza ukuthi kulalela abantu abadala so siyakunxusa nje ukuthi ama under 18s angalaleli ku le show. So now the question elandelayo ke ukuthi maybe you don't want to meet your crush. It's fine nje lapha with distance and then uyambona umlandela on Instagram or whatever but awufisa ukuhlangana naye eduzane because you do not know ukuthi kuzogcina kwenzekeni. Callers sekundaba namhlanje ye sex indaba with udokotela sithatha nje ama calls nanoma yini ofisa ukubuza ungayibuza. Iyo le sex indaba eGagasini ngiyakukhuthaza ukuthi ke uthumele ne WhatsApp as well voice note number 0789342827 0789342827. We have a doc and yabo le topic ebesikhuluma ngayo le ukuba attracted to umuntu sizongena nje kuyona in detail uzosichazela ezinye izinto, right? Things ezenzeka kulolu hlelo you won't get them nanoma kuphi nje. Sithatha ke anonymous respect. Yebo njani? Si right kunjani kwena? Khona ngithi ngakubuza lapho kudokotela njengengelele nonke ukuthi omunye wesifazane kwangitshela ukuthi yena kodwa ke umuntu abaye bathi nje ngathi angazi ngathi uright abesilisa baye bamncoma ukuthi hayi umnandi kodwa uthi yena umfana noma ngamthinta akagreseki lapha yana mangibuza ukuthi leso simo sinjalo usigwema kanjani wathi kuthiwa khona ijele edayisayo la emakhemesi la yenza ukuthi ube right umuntu wesifazane noma ngamthinta umfana yena nje hayi lapha akagreseki uyoma not ngone mase beqhubeka isikhathi eside uyamtshela umfana athi akayishintshe icondom ngwathi sekungcono kwamanje lama condom amanje asenamafutha ngangimuza leso simo leso simo sinjalo mhlawumbe kuyakwenzeka kanjani ngoba ngathi baningi ababa kuleso simo mhlawumbe yabo kodwa kwesikhathi kuyenza ukuthi mhlawumbe wena uzoqondana nomuntu wesifazane akutshela ukuthi manje sengomile lapha ishintshe icondom wena bese unga-understand kwesinye isikhathi yabo ngoba kunezinto thina ezizenza thina abantu besilisa ungene ku-fast lane kakhulu upresse kakhulu akutshela athi xegisa ngena ngalana phela manje yehlisa ngoba phela manje kwesinye isikhathi umunye azakutshela nje qonde musu upressa kakhulu imoto egijima kakhulu iphakama amaphaphu angibe ngisabuza ubumnandi ngoba yabo besibe nenkani thina abantu besilisa. Sure, we get it okay doc. Yeah. Well into enhle ukuthi nawe ungenzi into ezorobha wena. You know, if usisi kukhona amajele azowasebenzisa akube ukuthi naye lo majele lezo zinto zimenza ukuthi naye abe nemizwa al enjoy naye ucansi, so which means angalenzeli nje lo wesilisa ukuthi azathi shintsha icondom ngoba angathi manje wenza ukuthi uyena oshintshwayo over and over, uyabona naye kumele akwazi ku-enjoy. Now yebo zikhona lezo zinto especially muthola ukuthi umuntu umanzi kakhulu. You know, once umuntu wesifazane ezibona and ezizwa ukuthi untomzodo wakhe umanzi kakhulu uba very uncomfortable, agcine ngasalizwa ucansi yena because uthi ngesikhathi esocansini uselindele ukuthi uma ngienjoya kuzoba manzi small ngoba kuzophuma amanzi amanye ikimi ukuthi ngiyaenjoya. Agcina lapho ese worried ngokuthi aluke emincile number 1 but abe worried ngokuthi uselindele ya sound yokuthi kuzoba nomsindo thizeni okhona akasa enjoy yena. So what is more important ukuthi whatever into ozoyenza whether to enhance isexuality yenu nokuthintana kwenu but akube into ozokwenza ukuthi nawe uzenjoy ngoba omunye umuntu uenjoya wena ngokuthi nawe uyaenjoy.
Okay, sikuzwile bhuti. I wonder why though umlaleli wethu ethenga izwa kuthiwa abanye abantu besifazane. I would have expected him ukuthi athi yes ukuthi umuntu wami ukanje. Okay, kulolu hlelo ke uba anonymous. Umuntu wesifazane ngafuna as well. Siphendula nje yonke imibuzo nodokotela namhlanje. Njengoba nje sesithathu anonymous wase Newcastle ku 107.9. Welcome to Gagasi anonymous. Yebo bhuti njani futhi Alex? Is it right wena? Siyaphila mfowethu ngicela ukubingelela nodokotela Mthembu lapha e-studio. Siyabingelela nathi bhuti. Yebo ngisacela ukuba anonymous dokotela. Ngisacela ukubuza lapha wedokotela ukuthi kudalwa yini ukuthi udla ama-ARVs. Induku ingabi sasebenza njengoba yayisebenza ungakawazi. Besiba nokuvilapha. Uthi nangabe uthatha izikhuthazi lezi ezidayiswayo engeke ngayibalula ngamagama uthola ukuthi ziyasebenza kodwa egcineni uvuka uphethwe ikhanda. Okay, angiqale ngezikhuthazi lezo. All right. Yebo ziyasebenza ngaleso sikhathi uyisebenzisa and enye yezinto okufanele uyazi ukuthi izoyenza izokwenza ukuthi uphathwe ikhanda ngoba enye into eyenzayo ukuthi iyaliforsa igazi ukuthi liye kwinduku. Manje induku kuzisebenza Mthiyane nawo anonymous ifuna igazi ukuthi igazi number 1 aligijime and futhi igazi alikwazi lo supply induku imuscle kuze induku ikwazi ukuthi uyime. So if ukuthi igazi lakho for instance liyasindwa uyasindwa ushukela or ukuthi ingcolile or into emisindwa igcela ukungcola ihamba sluggish ayigijimi so iyakwenza le nto ukuthi induku yakho isheshiwe futhi or ukuthi ibe ingaqini kahle. Okay, so yes amaphilisi lawe akwenza ukuthi ube nekhanda because enza ukuthi at the pressure of igazi. Now ngifuna ukuya kule ama-ARVs. Ubhuti uthi if edla ama-ARVs then induku yakhe iyawa. Generally ama-ARVs should not affect induku yakho. Into enga-affect induku yakho is if mhlawumbe unegciwane sunesifo sezinso or isibindi njalo kulokuthize onga-affecta induku yakho but not necessarily amaphilisi. Now into eyenza ukuthi umuntu odla ama-ARVs azibona ngathi induku yakhe iyawa it's because if kuukuthi akakalimukeli lephilisi aliphuzayo okay eliphuzela ingculazi etholakala ngocansi uyazibona ziyahlobene if engakalimukeli iphilisi okay ingculazi ethole ngocansi uzothi njalo uma eya ocansini iwe induku because akakayimukeli ingculazi akakalimukeli nephilisi elitreata ingculazi. So leyo nto kuba yinto efunakala ukuthi mentally akatreatwe yona ngoba yena akana inkinga endukweni but unenkinga engqondweni yakhe ngephilisi elibangwe ucansi. Yes. Okay, well, think about that though. All right, sure. Yithi kodwa igama lalomlaleli wethu la ku timeline, okay? Ngiyithanda let dirty talk yaka Alex no Doc. Ngigcina ngi half honey. Honey. Imaki into enhle leyo noma into embi dokotela? Well mezoba honey kumuntu wakhe and excitement ukuthi lezi zinto esikhuluma ngazo nento esibonisa ngazo ukuthi akamthinta iphi umuntu wakhe or yena azithinta iphi kuze azigculise and that's fine. Enjoyable done. All right. As enjoy but as a show ukuthi angamjwayeli uhalf. Yeah. All right, sure. And then ulungile ubuza ukuthi nginenkinga ngenza 1 round nomuntu wami emva kwalokho angisafuni lutho. Umuntu wesifazane ke lo. Kujwayelekile kubantu besifazane also depending on the age ukuthi if umenze kahle wachama kahle wadela usuke senele singasekho esinye isidingo but kunezinye izinto okuthola ukuthi depends also on upartner upartner ukuphi yena uyabona if kuukuthi into abayifunayo boyi2 kwenza second round but khona lokuthi no2 after 1 round nithi ayise right so 2 nibambane you cuddle and you sleep and it's fine but if kuukuthi upartner wakhe for instance akanelanga or usafuna more then it's something worth thinking about ukuthi izoba i problem. Okay. Leyo nto ku relationship yakhe mhlambe she can then just amfake kwezinye imbobo. Like her mouth imbobo ngemuva edidi imbobo whatever depending also ukuthi what's the reason why omunye uzothi angisafuni singiyamnyanya after ngichamile khona abantu abanjalo wethineke yakhama akasafuni lutho asifuna ukuthi umthinte futhi usiyakunyanya because usechamile omunye uzothi kubhlungu kade senza yabona depending on the reason if umthanda umuntu wakho and esafuna more you try and accommodate. Let's do this. You have a problem
efana nalento esikhuluma ngayo right now, but obviously akukho lula ukuthi uyitshele umuntu wakho ayithi mayiphela nje le show le conversation uthi uyazi ngizwe kukhulunywa kanje if ungathiwa ngisesimini esinjengaleso uyabo singayenza kanjani kuzokwenzeka nakuthina if kwenzeka kufika lapho ngathanda ukuthi senze kanjani uthola ukuthi wena usa interested but mina sengidelile or be honest with me kuyenzeka yini uthola ukuthi mhlambe after one round uthola ukuthi awusafuna ukungibona yeah it's true ubani right ungaqala le conversation phakathi komuntu wesilisa nowesifazane look I think kuhle ukuthi iqaleke le conversation Alex because ukuqaleka kwayo kusho ukuthi kwawena uyabona ukuthi kuna something wrong lapho ukuthi uthi masusuchamile umuntu wakho usuyamnyanya and number 2 kusho ukuthi ufuna ishintshe leyo nto so kuyindlela yokuthi yini esingayenza abantu ba react different after ukuchama khona umoya ophathwa ikhanda kakhulu afumeka chama aphathwa ikhanda umoya ophathwa inkwantshu kakhulu njalo so yinto ukuthi khulumisana naye kungabe ukuthi kodwa uyamuse just for sex you know all right okay use it just for sex ngifuna ukuthatha ke nangu umlaleli usanele mhlanga wasemlazi kwendaba sanele welcome to Gagasi sanibona Alex njani Siphilele mfethu kunjani kwena siyaphila enyamukana lo dokotela eceleni sebingelela nathi butsanele yeah right ngicela ukuvela emshadweni kunesithanda sami la engisithanda kakhulu igama lakhe bathi usilungu leso simo yeah ngimthanda kakhulu ngoba mangabe esenza ucansi ngiyamfila ngayo yonke indlela kodwa uyazi kunendlela la akhala ngayo ukhala ngokuthi induku yami inkulu induku yami imniki inkinga past few days ngiyengena ku Google ngathi kubuka kwathiwa mangabe uyehlisa sometimes uyalimala ngase ngibuze izoyenze njani ngase ngibodwa right ake ngifonele la kwiGagasi ke ngibuze khona ngibuza umuntu kwabantu aba right impela kuma expectations zonke lezi zinto ezinhle ezeni kuyinciphisa yebo ngoba uyakhala kayifela ukuthi inkulu okay abanye bake bakhala before yena esilungeni ya ukhona wakhala ngayo wakhala impela ngeke indaba ungayihlisa athi mina the most yabantu bakamhlobo lapha ekhaya baphethe inkulumalanga impela imthamo okay look I think ubhlungu bayo is probably uma usumfenda ungena kuyena ngithi ezwa ngathi kubhlungu yeah so uma kunjalo ke anga enjoy kamnandi uma kuukuthi awuzange uzuyifake yonke kuba ngathi uyamcobhoza ungazange uzuyifake yonke until aze achame now uma usaqala ngesikhathi usangena ocansini usaqala obviously umuntu usake dry nenyama sathe kubamba but the more uluku umfenda kancane uluku ungena kancane until uzozo wena stage lapho uthi mosukhona kuba ngathi uyashaya ke emlomeni wesibeletho sakhe uyabona lapho uzomusumuzwa wena megquma ukuthi hayi sokubhlungu la so uyazi ke nawe ukuthi uzofenda halfway you know ungapheleli yonke you know ekufendeni kwakho because uyafunda naye enjoy uyabona so try it kune art la njenga ku driving yes no siyabonga kakhulu just advice nje fine we accept abalaleli bethu mabefona bewo anonymous and then my phone futhi umuntu ethu Alex from Mlazi it's okay but ngacela ngcono amagama singawasho yabo yeah I see the danger ngelinye ilanga so ngcono nje igama lalomuntu okhuluma ngayo umuntu wakho ungamusho igama lomuntu wakhe yeah please ungazisho wena but unganisho igama lomuntu yeah because uyazi ukuthi Mthiyane this week ngene issue of counseling where lo munye wesifazane watshela umnyeni wakhe amagama wonke amadoda asekalala ngawo nawo yena manje sokuyi problem leyo nto emshadweni you know ngoba indoda is now offended ukuthi hawu yabo so wena wawulala nabantu abangaka and things like that so not ukuthi phela you know fihla but yabona ukushigama lomuntu and then sometime in future inokuvuka kakhulukazi komunye umuntu leyo nto ahlale bambeleke yona gcina somnikeza inkinga later ngiyabonga ngikuzwile dokotela ngibheke lapho and then wayibeka kahle so please nje ulugodle it's 1932 tumele voice note still usangaba anonymous nakhona 0789342827 no doc namhlanje sikhuluma iopen line so ubuza noma yini ofisa ukuyibuza ethinta ucansi ezamapipi ezikabhontshisi ezenkomo ezamasende siyafenda and everything else ikhona ngishiye ngaphandle lutho no
amalebe ukushawa kwendlabu njwabundlwabu njalo if there's one term though dokotela esingakal approve on this show ileli lesilo we are not there yet. No, we are not there yet. Yeah, no, we are not there yet. But who knows? The expert is seen to mhlambe ziyosho ukuthi no ukuthi ukhwela mhlambe khona okugcona but asikafiki le. Ukucophoza asimangethanda legama ukuthi ukucophoza ngoba into oyicophozayo Alex into emnandi yabona futhi into noju umucophoza into khona ama into ezisalelayo kumnandi into okucophoza I ngiyalalele mosuku ukhuluma dokotela. Yes. Now you said ukuthi ukuvuleka kwevagina umuntu wesifazane indawo sensitive, right? So as part of it for play just nje ukubeka ipipi khona without ukuthi ulifake phakathi. So now ngesizulu ukucophoza lokho because awulifake lonke lizengene phakathi. So sifuna ukuthi ke icace ba. So ukucophoza kunga interpreteka as in ukuthi nje embobeni awufakanga uthe. Cha kodwa umucopozile phela uyafaka ukhiphe angithi angithanga umuntu lapho futhi because ikuseduze kebhonjisi futhi yabona umucophoza ipipi lakhe embobeni kantombi zodwa wakhe kuba nalento ethi bhonqo ngoba uyakhumbula ukuthi ipipi lapha phezulu nale khanda eliphumile so uma kuukuthi kungena lona ikhanda liphume uyabona kunalethi bhonqo so lokho kukodwa kwenza extra excitement kunina no2 by the way. Okay. Kinina no2 noma kuthina so2 cha kulabo bantu phela abacobhozanayo. I knew ukuthi uzoshela your answer. All right. 1934. Oh, this is Gagasi Indaba siyabuya. Lihlelo kulona uhlelo olungele ingane ungakwazi ukuthi ulithole ku YouTube Gagasi mono sex Indaba and ungakwazi ukuthola ne-podcast yakhona lapha ku website yethu Gagasi world.co.za but ngaprefer ukuthi uye ku-app ethi Gagasi FM. Sihleli nodokotela here. Kusahamba kahle doc? Too much. Very good. I'm great. Yeah, abanye abantu yazi ukuthi ibathena on off indaba ye talk during sex. Still okay, enjoying this and that. Kuya ngokuthi umuntu uzokhuluma kanjani Alex. Ukhuluma ini noma ukhuluma kanjani? Go2 uyabona angavele nje by the way kade sikhuluma earlier ngokuthi izinto ezikwenza ukuthi omunye umuntu uzibone attracted kuyena. Voice is one of those things. A voice can be very attractive. Uyakwazi ukuthi umuntu ezwa ivoice yakho nje and ezizo ekuthanda kuzwa kuba nemizwa evukayo. Uma ngithi imizwa ke njalo angikhulumi necessarily ngomizwa yocansi but sengisho ukuthi ezizwe yes livuma but at the same time khona umuntu ethi mekhuluma nje kuvela kube ngathi angathi angangekhuluma so ama voices and the way okhuluma ngayo ikhona indlela yokuthi ibe kakhulukazi umuntu mene voice e deep and slow and low. Please take Barry White out of the picture because I want to go to my Leo voice Leo. Okay, so you are being unfair. Please take that back. Okay, I do. Yes. Sigu 031-537-3000. Into total engazi ukuthi singayichaza kanjani. Sex when done properly. Into emnandi. Oh, kakhulu Mthiyane. But the sounds abantu abawenzayo why angasondeli ngasebumnandini. For instance, mangabe ungitshela something emnandi for instance ukuthi ngikunikeza ipresent. The way you scream ngayo ujabula yabo you are happy and you keep your voice enye. Nangapha futhi mhlambe like uyawina or uthola inejabulisa uya ivoice. But when it comes to lobu buhlobo bomnandi kuya la ngasekhaleni ngathi uyasokola. No akunjalo. It's because lokho kukhala kokuenjoya ucansi kuhambisana nemizwa kuhambisane nama muscles akho othola ukuthi ngaleso sikhathi ayabamba ayayeka so uba nokukhala okuphelayo kukhale kuphele kube ngathi nezwi liyaphela uyabona because also at the same time umuntu akakwazi ukuscreama nje ukubona because kukhona le nto ukuthi bazothina abantu ngoba sebezokwazi ukuthi konalo kukhala ngesikhathi umuntu echama for instance awukwazi at that time ukuthi uzibambe from what is happening so abantu abaningi bakhala lokhu sengathi bakhalela ngaphakathi because uyafihla otherwise wadedela uzoscreama very loud nabanye abantu bezwe ukuthi what is happening namadoda now making imsindo ongeke uzuyicaba
sebiza uma wakhe. Yeah, okay. Yeah, okay. Is that the right time okay ukuthi umuntu wesifazane afune allowance ukuthi it took increase at that moment? Anonymous, how must stay? Uthi ngicela imoto, usethi Yes. So then record la naye nabo ubufakazi bokuthi you said ukuthi uzonginika imoto. Hey, kunjani Anonymous? Sikhona, we've just been accused by one listener ukuthi abanye abantu sibashiya be half horny kulolu hlelo. I hope igama lakho alikho kuleyo list. well. Okay. Well. Half said. Sure. Yeah, banaphila. Right. Sisujani. Ngiyaphila nami. Okay guys. So ngikwi long distance relationship with my partner. So manje kade ngagcina ukuheva sex ngagcina nje ngayi obviously. When? So it's been months. Okay, I think 7. 7 months. Yeah. Okay, how long is the distance? I'd rather not say. But ungasho ama kilometer. Yeah, no, ubuza ukuthi ukuyephi indawo? Okay, it's a bay. Okay, when useThekwini. Yeah, okay, mina ngise Hammersdale. Ukuphi? Usebay ngise Hammersdale. Oh, okay. Right. Okay. But umsebenzi abo uyasikhetshana sakhe. Okay. So now I'm planning ukuthi ngimbone, but the problem engiyisabayo ukuthi enena like mina nginokwenza masturbation. So nginokuzithola nje but angifaki lazi zinto leziya. Lezifakayo umuno wakho. Yeah. So ngiyenza nje ngendlela yami engiyenzayo. Into engiyisabayo ukuthi ngoba phela ngichama ngithi yeah. Ngeke yini kuzwakale as if mase ngimbona cause sexually and you're planning ukuthi ngimbona afile as if mina I'm sleeping around or something. Well, number one, always as a woman kufanele ngabe uyawenza ama exercise okuminca udedela uminca. Now kodwa untomzodwa wakho sisi umuno wakho ungange tampon. So uya kuma period mhlawumbe uyayifaka i-tampon mhlawumbe uyifaki umuno wakho ungako. So akukho nanokuthi kukhona ukunwebeka intomzodwa wakho ozoba yona ngomuno wakho nazowuzwa yena ngelinye ilanga. You know, intomzodwa wakho ukwazi ukustretcha akhiphe ikhanda lengane, ukwazi ukustretcha akhiphe ipipu elingange mic keep it less than that uyabuyela futhi wena nje wenze sure ukuthi awenza lama exercise lawayana so ukumasturbate ku right ku enjoyable kuwena ungamasturbate ngomuno wakho nanangamanzi hey thatha shower and it's part of cleaning yourself ushaye ngamanzi lapha or go under umpompi uma ukushaya lapha kuntomzodwa it can really ikwenze ube excited ngoba ukushaya nge-steam but also lapha ku-opening ukushaye futhi lapha yakubhontshise it can also really make you come ukuthi ube excited. Okay. So I hope uzokwazi ukuthi ufunda wonke ama styles futhi sis ungene na ku-blog yami Sex Talk with Dr Mthembu, few sex styles there ukuthi uzomenzani uma umbona. Do not surprise him. Ungamsurprise, okay? All right. Surprise. Yeah. All right. Sure. Okay. Sorry, bye. All right, as umuntu wesifazane manje ufuna ukuthi intomzodwa abe tight, so kufanele lokho practice ngokuthi exercise umince udedele. Yeah, but intomzodwa lalela uyimuscle and iya around lapho iyakwazi ukuthi azibuyele kahle. Isikhathi esiningi uba manzi kakhulu intomzodwa ngoba sokunenkinga yokuthi wena ukhipha kakhulu amanzi. Then imenza leyo nto intomzodwa ukuthi abe manzi. But mjimise, you know, umincise even while nenza, you know, uyomhlanyisa leyo nto ngesikhathi engena nje kuwena umincise uyeke yochama engakafiki phambili. Lolu hlelo alilungele ingane mawufuna umuntu akachame engakafiki phambili kusho udokotela 1946. This is Indaba Gagasi sex talk bakhona njalo ngolwesine. We call this sex Indaba. Yeah dokotela. Mina ngivumelekile ukubuza umbuzo njengelobe ngifuna ukubuza. No. Oh, okay. Oh yes, by the way, we professional, we are at work here. Yeah. Okay, so don't assume ukuthi mina I have all the answers because maphela uhlelo nje siyahlukana nodokotela ushona lena le. So angilitholi ithuba lokubuza. Yeah, because angikwazi ukuthatha isikhathi sabalaleli on the show. So abanye abalaleli bayabecabanga ukuthi hey kusho ukuthi I get yonke le information because I ask questions. I don't. Okay.
Yes, I don't. And so buka ukuthi lucky kangakanani as umlaleli ekutheni you have the hour here. Angitholi ngisho ne-minute mina lokuthi ngiyibuzele mina. Ngikunika ne-minute Mthiyane. Even lokho ngisho nje ngikuthi gcobo I don't. So unfair. Right? Siyalithanda ugcobo, okay? No. Well, yeah. It's exactly about voice notes. Okay, layer my voice notes. The ones eswathathayo, please. Less is more. Ngo 25 seconds ungabe ususho into eningi and uvale i-radio ngemuva khona sizokuzwa kahle. So ready? Too much. All right. Gagasi? Doc. Sure. Ngiyaphila. As we open line ngifisa ukubuza ukuthi if nje kuneqhubu elijwayele ukuvakasha la kwi-PP mhlambe lokho kuyisifo yini and two if une mhlambe yodwa mhlambe akhona namathuba ukuthi ube ne-cancer. Okay, umbuzo uqala sizonotha dokotela and then bese siyawuphendula. Ngifisa ukuthatha nangomnye umlaleli futhi. Gagasi? Ngicela ukubingelela kuwe Albert Alex, ngibingelela nodokotela. Bengicela ukubuza uma ngabe ulale nomuntu kwaseqhuma i-condom wasethi mabe eyochecka wasethola ukuthi yena upositive, lo okhulunyelwe i-condom yena unegative, kuyenzeka yini ene usuleleke ngegciwane uma kuthi ene ngiyile ukuyochecka kathiwa negative kuthatha isikhathi esingakanani ene livele emzimbeni? Ngiyabonga. Siyabonga nathi Mjitha. Sithi nomunye umlaleli bese uDoc eyaphendula. Hello. Hi Doctor and Alex. Here's another topic. E4play. Ngakutshela sekuthiwa if it were an exam, I'm sure abantu abaningi would get a fail. Because especially I'd say guys from 35, phezulu, most of them really struggle with the foreplay. Okay. Yeah, I try bonus round. Sithathe nangomnye umlaleli. Okay. Sanibonani dokotela eGagasini. Mina bengisacela ukubuza ukuthi ngingayisiza ngani. Ngimanzi kakhulu. Esimeni sokuthi sikuze kuphume wona amanzi engathi umchamo some like. So angi-enjoy nomuntu wami ngibuye ngasamuzwa kube ngathi nje ngazi ungene edamini lamanzi. So ngiyacela bandla makhona indlela engangisiza ngayo ngicela ningisize. Yeah. No. Usisi lokugcina please ngicela sezongibona. Ngale nkinga yakhe yamanzi. But into yamanzi Mthiyane, yes it can be uyena okhipha mhlawumbe excited kakhulu, mhlawumbe uleso sikhathi senyanga, mhlawumbe une infection, but also naye umuntu wesilisa. Khumbula ukuthi umuntu wesilisa uthi mengena kuwena biologically kube khona uketshezi alikhiphayo lokuthi akumanzise naye. So if naye excited kakhulu umuntu wesilisa lo ketshezi lakhe uma luningi liyakwenza kuthiwa i-precam, liyakwenza ukuthi nawe ube manzi kakhulu uma nawe sokuhlangene nokwakho ke. Ayingeke dokotela thule leyo uyibona ukuthi ngathi general but iko ngithi akeze mina ngizomlungisa, you know. That should be fine. So uyabona lokhu ubona ke umuntu wakho eyiziba indaba yokuthi akuvakashele kanti usaba lihlazo lokuthi uzoba namahloni mase phuma amanzi kakhulu. Yeah, but yazi abantu ababa nenkinga kakhulu ngento yokuba manzi ibona abantu besifazane kakhulu ngoba bagcina sebezinyeza more than umuntu wesilisa. Umuntu wesilisa sometimes uzwa kumnandi nje kushibilika lapha ya kushisa and angayinaki yonke lento, but obviously if siyinkinga kuyena then kufanele si treat. Usisi lo we foreplay sesike saba ne topic ye foreplay before, but mhlambe every you remember the foreplay? I remember the foreplay. Okay, so but mhlambe kumele every now and then sileke sinika some tips here and just go through some of the topics esidlule kuona. But uthe abantu aba over 35, so which means youth leseqala ukuba isenior, you know. And uthola ukuthi isikhathi esiningi especially laba asebe you know badadlana sometimes into of foreplay kwabanye, not all of them, hey, there's people who have mastered foreplay, but kwezinye izinto it's just certain things kufanele thina sibatshela abantu do's and don'ts, you know. Be careful of your finger. If ukuthi umuntu osebenza ngeemoto izandla zakho ziqinile, be careful of ukudlala imino yakho kuntomzodwa ngoba even that can be painful. But abantu besifazane ba complain ngokuthi uvela ngithinte kancane nje masuyangibela. Ukwabona it's if foreplay. Okay, ngibela.
mase yagibela ngene uyabona so if foreplay is not ukugcina icala you know if play yokuthi nalo wakho uthakafike kule stage lesi okusona ungayidonsa nje mhlambe for kuze kube kude kangakanani well like kubona nayo if it's too long phela yayigcina sibhora and umuntu wesifazane ama feelings akhe ayakwazi ukuthi abe ona bulaqale ayeke if acime futhi and once yacima fanele ukuthi uqale phansi so that is why it's always best ukuthi capitalize on what you know ukuthi it's working ungasheshi umthinte kancane umhlikihla kancane mase uyamiyeka you know miyeka kuba uyena ombonayo ukuthi usiyakuphakamisa wena usevula imlenze yakhe automatically usiyakubamba usiyakudonsa that's a sign ukuthi usiyakufuna ubhuti lo wema ARVs lale nomuntu kwaqhuma icondom obviously fanele azama ukuthi at least within 72 hours ahamba athola i-treatment naye yokuthi yokumsafeguarda and then from there between 6 and 12 weeks akahamba yo check futhi just to make sure ukuthi akazange azalithola igciwane but if usisi lomunye edla ama treatment then there's less chance ukuthi yena uzoba infected sure lo emasendeni lilodwa uthe unesende elilodwa does it lead to cancer no kunabantu vele ababa nesende elilodwa kuthiwa you know yasende testes sometimes ayehla amasende kwesinye isikhathi libuye likhuphuke phinde emuva liphinde swini or wherever elinye it happens as long as isende lakho likwazi ukuproduce isperm yes uzokwazi ukwenza ingane abanye bathi ngeke kwazi ukwenza but it won't cause cancer and as long as it's not a problem futhi ungebhlungu then it's really not a problem uthe uneqhutshana elapha ya ekhanda lepipi lakhe you know it can be anything, it can be herpes, ngaba syphilis, ngaba infection, kungaba nayi thrush kwesinye isikhathi kube inama warts ngesizulu insumpa thothi kunamaqhuba namncane amhlophe around ikhanda lepipi lakhe lokho futhi ku infection ethizeni ukuthi ungaya kudokotela akutreat or all right okay Tumsani la on Twitter ngicela ukubuza la ngithi kuyiqiniso yini ukuthi umuntu wesifazana onamalebe akaneli ocansini uyacikeka mayisuke nomuntu oyedwa engase ngahlalela nomuntu nomunye ikhonto njalo kunemehluko phakathi kwelebe nempene loyo amsho yena umuntu onempene akadeli over and over yes uthola ukuthi and sometimes lokuyisifo nango lokuthithekayo by the way yes ngiyakwazi ukulapha impeme yes I can but amalebe is something to enjoy both wena naye umuntu kweza ukuthi enjoyane nobabili but ke khona uba namalebe abe nempene. Okay, all right. And then the rule, by the way, you would see, if first round is yakho when I'm cheat, right? And then the second one, kuyale kusuke sekuye umuntu wakho. Or is it the other way around? Aye. Enjoy na no two. It's in the constitution yocansi. No. Iyangabantu. Kukhona abantu othola ukuthi as understandana ukuthi sibonana ngeweekend uma ngifika ngeweekend zobe nge-excited kakhulu so ngizothi ngena kwena tshang ngisheshe ngikhame understand but ke nawe ke ngizo you know second round kuzobuko wakho ngenza sure ukuthi uzoba right uyabona but kwabanye they can go on first round second round wire well the benefits endoda ngakwazi ukuthi ithitshwe ngase bathroom shine dlabanyana and then mabuya lapho uzodonsa isikhashana yes well abanye futhi uyakwenza ukuthi emini no shine lapho ifazi ukuthi ufuna ukuperforma yes so if uzazi wena umzimba wakho uzokwazi futhi ukucontrol okay encourage ukuthi kube khona mhlambe some liquids during just to boost you in between rounds liquids yes like what kind of liquids water? Yes. Like no just to pause amanzi well depending also on how long round yakho is and uhefuzela kanjani uswethe kangakanani water is good okay and ice is very good ayibo uzodla kanjani ice uzoyikhotha ice umkhise ngawo uhambise emzimbeni wakhe isebenzise manje now ice you know lick ice and lick his penis Koti ice, koti pipi. Yabon hot cold. It's quite exciting. Usizike lo voice note for play. I'm sure iyamjabulisa leyo. Okay. Angiyena ufulela jabulu partner wakhe ufunela izwe. Ngikuzwa kahle dokotela, ngiyakuzwa. Uyangizwa. Ngikuzwa kahle. Right? Anonymous, Alex nodokotela njani? Ngicela ukubuza la. Last 2 times ngiya ucansini with my partner. Ngableed. Then afterwards, ngaba nalutho. Masiphinda kuphinde kuqale phansi yini ngaba cause yalento I'm currently on implant
Implant. And it's due for a change in April. But I don't get monthly periods. Yeah. Look, it can be anything. It can be if kunokuvuvukalo ngaphakathi, it can be a different time of the cycle. Mhlawumbe ube dry, kunento kuthiwa endometriosis lothola ukuthi i-lining ngaphakathi esibelethweni sakho siba nama tissues amaningi, so uthola ukuthi uyopha uma uyocansini but uthola ukuthi awuyi kodwa esikhathini njalo. It can be a problem if kuthi lento yenzeka njalo uma uyocansini, then akakayibhekelele. Okay, sure. So thatha nje anonymous abayi2 bese ke siyagoqa lo hlelo lilungele ingane ulalele indaba eGagasini. Please tshela ke nomunye and sizama ukusiza la ukwakha imizi and relationships and save them. Anonymous Mtuba. Ngiyaphila. Sure bhuti kunjani kwani? Hayi sancenga mna wethu. Ake ngihlala Khoza isikhathi sesibalekile no. Ake ngibuze la kusuke kusekunenkinga noma usuku usugula. Uma ngabe wena nje eyakho imbiza isephentini uyabona nje na ukhwela umuntu amehla akho nje aconcentrate lapha emva kwesivalo la kunekwe khona iphenti lapho impela umthondo awuwi ngoba eyakho imbizi ukuthi nje ngasonke isikhathi na uthe njo lapha edilozini ila qala khona umsitho engabe lapho khona inkinga engisunayo. All right. Une fetish. Yeah. Well, kushuthi into ekuthena on nawe bhuti, but mhlawumbe if kuukuthi ikuthena on idilozi lile kude, mhlawumbe umcobhoze eligqokile iphenti ulithatha ulibuyisele eceleni and umenze eligqokile paint, that way you can be enjoying yena kunokuthi uenjoy ukubuka umnyango la khona ipaint. Okay. Well, ngikholwa ukuthi uphendulekile bhuti. Try that ubuye usitshele. Anonymous Melmoth. Kunjani bhuti? Sure, kunjani kwena? Ngiyaphila khoma anonymous. Yes, anonymous Melmoth. Yes sir. Bese ngeke introduce. Sure. Ngicela ukubuza ima kuukuthi unenkinga la kwezempilo awukhona ukwenza sex nomuntu wakho, iyiphi indlela ongamjabulisa ngayo? Mhlambe yini ekwenza ukungakwazi ukwenza sex? Hlobo luni lwempilo? Like ezelo ukuthi mhlambe unokugula okuthile. Yeah, mhlambe ngesimo sokuthi disable. Yeah. Oh, okay. Well, you know umuntu wesifazane but unemizwa endaweni eziningabi, ungamthinta anywhere as long as umthinta with love, and especially endaweni that enganazi inwele kakhulu umthinte kahle nawe enjoya, then umzimba wakhe is forced to respond to you ngokuthi enjoy. But even if wena induku yakho ayisebenzi, then umuno wakho is good enough ngoba umuntu wesifazane uyakwazi ukuthi yena azichamise ngowakhe umuno, so nawe ungawusebenzisa umuno wakho anyway kuyena ugcile kubhontshisi ngomuno, ubhontshisi wakho uthola ukuthi khona into eshibilikayo ufakile kuyona, ugcile kuyena umfake imuno wodwa noma yona emibili ubumkhisa umthinta yonke indawo. I promise uyochama ngokuthi wenze njalo. Okay, topic on its own, sex for people with disabilities. Yes. Thank you very much. Siyabonga sibekela na indaba yethu namhlanje. Hoping ukuthi amehla avulekile. Ufuna umlomo uvuleke. Akuvuleka umlomo. Ngisho ngathi imbobo ziningi. Yes, yeah, kuvuleka kwezimbobo. Ngizok encourage ukuthi uye ku YouTube so you can watch udokotela wethu in action when we do lolu hlelo, because uyazi ukuthi masikhuluma ngendaba yama emotions kunezinto ezidinga ukudemonstrate ngezandla. Sometimes she uses her eyes, sometimes usebenzisa ama lips akhe, sometimes usebenzisa neminwe as well. Yes. Alex uzothuma abantu bobheke lapha fisa ngayitholi yonke lento isho. If ungasuthola the comments amanye very naughty and yeah, siyabona. Sure. Yes. Itholakala kanjani ke? Sike Hillcrest Medilution in number 031 765 8475 765 8475. Sikhona la eThekwini. Silapha zonke izifo ezesifazane ezesilisa ezocansi nogula konke nje phela ngoba igcineni ngudokotela konke ikhanda akasilibheki iqolo futhi asilibheki konkunenyama phakathi siyakhatha siyaqoma everything, but also sex talk with Dr Mthembu. Ungaya lapho also and send us comments, answers, and let's get talking about sex. All right. So into engiphika pheke kwe show yanamhlanje nje le dokotela iyona le yokuthi ucobhoza kubalekile. Indaba special open
line on Mondays at 7. Talk to Alex. Oh, Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba.